Into abalandeli bakaKhuzani, abalandeli baka Mr uMnumzane uMpungose Nkosikhona iDlamlenze walapha eMandawi eNkandla. Abalandeli bakhe into angabeyimele ukuthi uKhuzani njalo abantu befuna ukutrenda, njalo abantu befuna ukwenza izinto, njalo abantu uma belunywa lapha abalunywa khona befuna ukuyinwaya through igama likaKhuzani. Izinto esihlale siyibuka la endimeni kaMaskandi nasemculweni ukuthi kunabantu abayohlala beyifisa impilo kaKhuzani, abayohlala befisa ukuthi babe lapho akhona nayo yonke into asekayenza, abafisa ngathi ingeze kubona. Siyazi ukuthi uKhuzani umculo wakhe baningi abazame ukumgxeka ngawo, ukhuluma izinto ezithize, ukhuluma ngoSpotify, ngoYouTube ukuthi yena ukustreama ngazi kunjani. Kodwa uthe makuhluleka lokho sibelande abantu bazomaka uKhuzani ku-TikTok, abaculi, osomabhizinisi, including noNdlovu laphana ekhulumela ingoma yonyaka. Kwabona ngathi lonto le ayisebenzi ngoba konke lokho kwenzekalani, kwenza ukuthi kukhwezwe abanye abantu ukuthi kube yibo abalandelwa kangcono kunoKhuzani. uKhuzani akasekho empini. uKhuzani kulezi zinto zika streaming akatrendi njengabanye abaculi, utrenda ngendlela nje eright futhi ephathi nendawo. Kodwa laba abatrendayo abashaya amamiliyoni ama-monthly listeners akukhulunywa ngabo abatrendi njengoKhuzani, even though uKhuzani lapha ku-Spotify engenzi imanga njengabo. Kodwa lokho kusabahlukumeza ukuthi yena ukwenza kanjani konke lokho uKhuzani. Yizo zonke-ke izinto lezi ey'badidayo ngoba basuke bey'tshela ukuthi sure if kwenzeka into ethize angeke uKhuzani atrend, still uyatrenda. Yonke into ayithinta uKhuzani iba yigolide. So pho-ke manje-ke yini le eyenza abantu bebe nenkinga engaka noKhuzani, especially abaculi? Asazi ukuthi yini indaba. Okwaba nokukhuluma kulamalanga ukukhuluma bengesikhona ukuthi igama elithi Mnumzane li-right, incazelo yakhona noma ayikho right, ukuthi ubani othini mayichaza kangcono ukuthi uyaphikiswa noma akaphikiswa. Lokho bekungeyona inkinga. Inkinga ukuthi umuntu thizeni ngoba esesondele nomuntu athi yena uyisheni lakhe ebese ba nezinkulumo ezikanje kusanda ukuthi uKhuzani andise igceke lakubo, athathe unkosikazi abe yindoda ngokuphelela, akhule na ebese kuba nezinkulumo ukuthi cha uMnumzane yini. Kunabantu beyibiza ngazo zonke izinto la abayithandayo. Abanye bayibiza ngoTrump, abanye bayibiza ngoPutin, abanye bayibiza yonke into la. Akaze bephume umkhankaso wokuzolungisa ukuthi igama elithize ne-wrong manisenze kanje, babeyithulela. Lokho omunye ukubona ngoba esesondele nomculi thizeni athi yena useyisheni lakhe, ongeyona-ke inkinga leyo. Inkinga ukuthi kwenziwa yini njalo abaculi uma besondelana nomculi thizeni abazi ukuthi khona into akaphikisana nawo ngoKhuzani ngokucula, ebese kuba namagama abahlali bewakhuluma abawaveza. Sakubona lokho uSmira bekwenza nabanje abathize begodlisa. Lokho kwabacasulwa kakhulu abalandeli bakaKhuzani ukuthi-ke kungani ningakhulumi izinto ezinhle ngalo muntu loyo oseyisheni leni. Ingani njalo kahle kahle uma senisondele ngalo nifuna ukunithinta izinto ezifaka uKhuzani ngaso sonke isikhathi? Abalandeli bakaKhuzani bayakunyanya lokho, kuyabadina, and uma bephendula kuzoba ngathi yena abasahloniphi. Kwaba nendaba yokuthi abalandeli baqomile, sebeqoma umculo ukuthi yena bafaka umfaniswana, sebethanda umculi straight even if ingoma yakhe abayizwa kahle ngenxa yokuthi sebemkhethile. Kwaba nenkulumo kanjalo. The same person washo njalo wayenabalandeli
ngalezi ayikhadi. Akakubona kuyinkinga lokho ngoba akusambenefit lokho, it became a problem. You understand? So into engikhala ngayo mina ukuthi why abantu bekubona kumele bekwenze isidingo sokuthi njalo uma bekhuluma befuna ukukhuluma bebhekise kuKhuzani. Yini le uKhuzani angabaphilisi kahle kuyo? Kubahlukumeza kuphi? Yini la anawo uKhuzani abangayenzi? Because baphumelele, bashaya amagolide, bashaya amamiliyoni ku-Spotify, akukho abangakwenzi. Ama-streams maningi abanawo. Yini phole ebenza ukuthi hayi cha akusibheke emuva mabethi bayabheka nangoKhuzani bese bekhuluma izinto abayikhulumayo? Angazi ukuthi yini la. Kodwa uma uzobhayiza ufufutheke uze ngobuso uzokhuluma izinto ezithize uyibhekise kuKhuzani, vele isibhaxo uzosithola kumaskandi. Kuzoba ngathi abantu abakuhloniphi, especially womdala, kuzoba ngathi inhlonipho ayikho. Iy'ngane sezakhuluma noma ikanjani. Awukho umlando ophikiswayo, ayikho incazelo ephikiswayo ukuthi incazelo ekahle into ethize ikanjani. Akekho ophikisana lokho. Kodwa egcina kosuku abalandeli bakaKhuzani Mr Mpongose bafuna ukumbiza ngomnumzane. Therefore uKhuzani uwumnumzane right there and there, uphelela lapho. Ukuthi nikhonkotha nithini, ukuthi niklewula nithini, ukuthi nimemeza nibhonga nithini, akuthi shu, akuthi nda. Egcina kosuku uKhuzani ungumnumzane Mpongose. That's it. Baningi abantu abayibiza ngezinto abayithandayo, abanye bayibiza ngey'ndlondlo ngazani. Wonke umuntu uyibiza into ayithandayo. Akakaze kube ne-debate ngalokho, akaze kube nokukhulunywa ukucutshungwa ukuthi isiZulu sithi. Enye yezinto okumele futhi siyinake, isiZulu esakini esasesigodini lapho okhula khona is not universal. Akekho umuntu obekela ukuthi kumele aphile ngendlela nini enisho ngayo nanendlela nithi nazi ngayo, ngoba kwaleso siZulu leso esweni silwela anisisebenzisi, nisi-aplya uma ufuquza khona kunina ngesikhathi enithanda ngaso. Zonke izinto ezithinta isintu anizenzi, zi-aplya uma senifuna ukwenza into ethize, especially sekumele kucindezele or kuphikiswe into ethize. Kodwa leso siZulu anisiphili leso sinto leso. Yiyo into efika icike kakhulu ngalesi siZulu senu engingasazi ukuthi esani ngoba anisiphili. Isistimu ayinivumeli nisiphile, nifuna ukusipractice ko-TikTok, ko-Facebook, kodwa nisiphili. Nasemakhayeni izinto engamelanga ziyenzeka. Iy'ngane zenu y'thola iy'ngane zingalotsholiwe kungenalutho, abafana bahambezalisa nje bengahlawuli, bedelela imizi yabantu. Suke sesikuphi isiZulu lapho? Niyasilandela? Cha, nisilandele. So asingazophashelwa ngento zesiZulu because kwaso siZulu leso sikusizaphi, sikupha yiphi imali, yiphi impilo oyitholayo, because awutholi lutho. IsiZulu nje nesintu nje esingasho lutho. Baze balwa abantu befuna impela ukuthi kuze kufike egcineni ngento engenamsebenzi. Uphilo ngedemocracy lapha eSouth Africa nisebenzela iy'ndawo zabelungu ngendlela abafuna ngayo. Aniyenzi imisebenzi, niyenza uma kungoDisemba ngoba niphila system yabelungu. Isinto esikuphike lapho. Uma kuyongcwatshwa nje nilinda isikhathi esithize ukuze bebuye bonke abantu emsebenzini yabelungu. Suke sikuphike isinto lapho lese nisazi kangaka. So kwesinye isikhathi-ke ezinye izinto kumele siyibuke ngeso elibanzi, siyibuke ngendlela eziyiyonayona. Umlando awuphikiswa, umlando uhleli into eyodwa futhi umlando awu-edithwa. Kodwa egcina kosuku ezinye izinto aziyekwe abantu befuna ukuyiveza ulwazi ukuthi banolwazi olungakanani ngoba nakho into esithinta abantu-ke uKhuzani. Bekuyilokho nje ngifuna ukukhuluma, ngifuna ukukuveza ukuthi yena weyogcina besenyanyisa abantu ukuthi njalo uma besondela ngale kuleya ndoda kube ney'nkulumo namagama ababanawo. Angazi noma bafuna ukumjabulisa or bamlwela iy'mpi zakhe ngendlela ey'phansi. Asifuni uma sesikhuluma kuthiwa lahlelwe inhlonipho. Umuntu omdala, umuntu uma emdala akabe mdala kwakhe aphile ukuba mdala.
uma ezoyifaka nje eyigaxa uzogaxela nenhlamvu uzoyithola ngoba manje usungena endaweni errong. Ngokusho kanjalo kwami-ke mase ngiyivala-ke le ndaba-ke ngithena-ke uKhuzane-ke ungumnumzane Mpungose. Nisale kahle.